Moplemena bo sister stock feeling amachita de koni mamko pose boni na ring emafoni moplemena bo sister stock feeling amachita de koni mamko pose boni na ring account. Hi everyone, igama nguNomthandazo uNomthi wakadladla maMgabadeli. You watching Ring a Girl on Rising Sun channel 504 on Starset Decoder. Sanbonani to everyone that is watching this lovely show called Ring a Girl. And this is your boy B Umfanaga Boys, is the one and only. Thank you for everyone that has been watching this lovely show. We're on episode 9, Iapela Bafetu Isizi, and this is Ring a Girl. To everyone that has been showing support, showing love, we give thanks. So before Sagud, on this show, today's pet to Mr. Meli Shangas in Kunsamahau. You see the spear, how? Most of your nazik to a spear, how again. Ngegama lesintu kuthiwa ihawu. Siphethe yena, he'll be unpacking us and telling us more about amahawu, because he's the one that does the amahawu from scratch. So for those who've been watching the show, we give thanks, we give life, and we appreciate you guys. So stay tuned Bafetu, and stay tuned. We'll be right back. Welcome back to this lovely show called Ring a Girl. Yes, and this is your boy B Umfanaga Poisons. Today on the show, Bafetu Spete Meli Shangas is it just a game umuntu yena oshaya amahawu from scratch. So stay tuned Bafetu. Sithi kuhlala kancane naye umuze masekazi unpack. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila njani mfowethu? Kuyaphileka bhuti wami. Ngicela ukuthi nje utshela abantu ekhaya ukuthi ubani uMeli. Sanibonani mphakathi. Kwi-Ring a Girl, uMeli Shangas lo enikhuluma naye okhuluma nani njengamanje. Kusho ukuthi umsebenzi lo wamahawu engiwenzayo ngiqale kudala kakhulu, ngawufundiswa ubaba. So ngokuya ke kwesikhathi umsebenzi awumi ndawonye, ngalokho nguthuthukisa ke waze wafika kulesi sigaba okusona njengamanje. Kusho ukuthi amahawu lawa njengoba siwenza ayahlukana. Kukhona ihawu lempi, kukhona ihawu lokubukwa, kukhona ihawu lemicimbi njengokuthi mhlambe makunemishado noma mhlambe makunenkosi ebekwayo, njengoba njengamanje sinaleyo nhlanhla yokuthi sine king esizobekelwa yona ezizukwini ey'ngengane eyizayo, kuzobe kusebenza lona ihawu. Ngokwesintu ihawu, ngokolwazi enginalo engilinikeziwe, lihamba imikhakha eminingi, ngoba njengoba sibe nawo amahawu, uma uzwa ukuthi ibanalo ihawu, zibuze ukuthi yini lesi kwenza ube nehawu manje ekubeni usuphile isikhathi eside kangaka ungenalo. Hawu Meli. Hayi mawusho kanje phela manje uyangithusa, phela mina anginali ihawu, khona ngizothola ihawu ngawo mase uzongivusa. Shuthi mina into eshaya ukuthi ngilele ngokungabi nehawu. Lalela ke futhi. Lalela ke futhi. Lalela. Mawusuzwa usunemizwa yokuba nehawu, khona umkhulu, kukhona ubaba, kukhona ukhokho owumkhulu kababa. Kuyenzeka uzwe sekufanele ube nehawu kanti lifunwa ukhokho noma lifunwa umkhulu noma lifunwa ubaba. Spiritually njengoba wena uzwafuneka uthenge ihawu, umkhulu sekubonile ukuthi usuhlakaniphile, usekunikezile amandla okusebenza, sekufuneka ke leyo mali umbonge ngokuthi uthenge ihawu ube. And yazi lento ekhuluma iqiniso wena bhuti, because nami on my end when it comes to spirituality, I've been doing soul traveling towards me. Ngizithola ngokomoya sengahle. But manje mawuthi ihawu if kwamele ulithole esikhathini samanje shuthi lifuna umkhulu, ngiyavuma. Lifuna ukhokho, ngiyavuma. So awungitshela bhuti Mtala, because of imarket yakho isemayimai ne? Yeah, isemayimai shop engisebenzela kuyo. Ibusiness kanjani lapho kulelo side? Ibusiness ihamba kahle ngoba ngenhlanhla umsebenzi wami ngendlela esengumise ngakhona, ngumise ngendlela yokuthi sengiyakwazi ukuthengisa international. So akunzima kakhulu, nakhona kwamanye ama-tourist sinawo akhona ayafika ayathenga. So uyahamba wona umile ngoba nakho siyaphila, iy'ngane ziyaya esikoleni, so nale COVID njengoba isihlasele kanje kube nzima khona kodwa hayi kakhulu. Hayi kuyazwakala bhuti Meli. So when it comes to abantu abanawo amahawu bayingakhi lapho kule section lakho?
Kusho ukuthi njoba sikuleya section ye my market njoba kuthiwa my market iphethe zonke izinto ongayicabanga zesintu traditional yena cisho mhlamba ama shop esinawo ethi athengisa amahawu angaphezulu kwesihlanu bese kuba ukuthi ke la eksikeni kuyashiywana kukhona ukuba nolwazi lwakudala kube khona ulwazi lokuthi wenza ibhizinisi. So njengamanje mina inhlanhla engibe nayo umsebenzi wami ngikwazi ukuthengisa nangaphandle ngilindele ishop ukuthi imali izongena khona makuthiwa kunama exhibition ngiyawuhambisa kuma exhibition nalapha ya ku website futhi bayawuthenga manje ke awungitshele ke bhuti omdala when it comes to ukuthi create for instance le how le size lenga ekuthatha how long ukuthi uliyenze kusho ukuthi ihawu elingangaleli ngizothini umsebenzi wehawu akuyi ngokuthi lingakanani kuya ngokuthi isikhathi osichithayo kulona kahle nje ukulenza liphelele kanje kuba yi4 weeks 4 weeks iprocess yokwenza nje ihawu completely from ukulkhatha ukulifaka ukulimela luwome ukulimela lona ukufaka nje zonke lezi zinto ngoba naza ingeni kanye lokho kubonayo kungena ngelinye ilanga lokho kungena ngelinye ilanga lokho kungena ngelinye ilanga kwenzelwani ukuthi maloma lome kahle ngokuphelele akuyona into ongathi ungayifaka ngosuku olulodwa and then when it comes to ngoba ngokuzwile uthi khona ihawu lempi khona ihawu lokuthi ubonwe so awusihlukanisele kancane kulawa la mahawu la ungabona la iliphi lempi ihawu lempi ngoko size lingaka uyalwa ngaleli hawu so nalo leli mangathi nje ngifuna ukempini manje uphatha lo isagila la ngibangena uphatha lona ngoba indlela eliqine ngayo nawe uyalibona uyalibona indlela eliqine ngayo uphatha lona lo size bese kuya ngobutsizwa kwakho ungathola ukuthi njoba nginomzimba omncane angisakwazi ukuphatha leli sengizokwehlela mhlambe lo size omncane kodwa equality kufuneka ihawu mawuya kolithenga ufike ulibambe lime kanje mali ke lawa kusho ukuthi neinduku lizohluleka ukuyipha uyabona sifunda size sikhulu yazi but man angifuna ukuqamba man I'm so excited having you on the studio having you uzos educate usifundise when it comes to amahawu but nevertheless bafethu still watching Ring Akawa and this is your boy B Mfanaka Boy Seeds. We still wait for Mr. Meli all the way from Kamaima uShendeland Light Music uzosifundisa ngamahawu. So stay tuned vayophuza amanzi obamba lokubambayo and then we'll see you just after the break. Ring Akawa. We're back from the break, Bafethu. You're still watching Ring Akawa only on your Rising Sun TV channel 504 StarSet decoder. For those who don't have a StarSet decoder, make sure what you get it. We still wait for Mr. Meli Shamas, the one and only elders here in Oshaya Amahawu mfana. Abantu bakufuna ukuzivikela. Waza kimi ngizohlanganisa naye Mr. Meli. Yebo baba. Kodwa ngiyabonga man. Yazi usuka kaMayimali. Yebo. Waza la studio. Uthando. Yes. Uthando. Waza ubheka le studio decorate kancane kamnandi kanjani when it comes to ngamahawu wakho. Kuyofuneka ngelinye ilanga siwabeke nje ukuthi lifetime. Ngajabula kanjani. So asikhulume bhuti wami sisasela ku Ring Akawa khuluma nami ngicela nje ungitshele when it comes to ama challenges owafaceayo wena as umuntu othengisa amahawu akanjani akhona wona ama challenges njengokuthi kwesinye isikhathi ngizokwenza isibonelo ngokuthi ekuqaleni bengiye ngiwasika amahawu ngifike nesikhumba ngikusikela uthola ukuthi sengiwasikile amahawu awusenzi ukuzowalanda angikwazi ukuwalahla ngoba uzothola ukuthi spiritually ihawu lenkomo eyayihlatshwe ekhaya njoba yayihlatshwe ekhaya kufuneka nginikeze idlozi lakho leyo respect uthola ukuthi lize liyabola angikwazi ukulithengisela omunye umuntu ngoba isikhumba sakini amanye ama challenges ke yilawa ukuthi ibhizinisi njoba lime kanje kulesi sikhathi since cisho ngo 2021 singena kulento ye-COVID kufike kwaphazamiseka kakhulu kodwa inhlanhla mina enginayo yile yokuthi sengizwisisa kahle okuchaza i-understanding ngehawu ngoba uma uzolithenga sekufuneka siqale sinegotiate noma sibonisane ukuthi kungani uzolithenga ngoba kuyenzeka uthole ukuthi wena unemizwa yokuthenga ihawu kodwa elikamkhulu awazi kokunye uyalibona emaphusheni uzugcina usulithanda uyibuze nje ukuthi ngoba ngi-out yaselokishini iqhamuka lento yehawu neinduku
uthola ukuthi mawusufike kimi ngikubuza ukuthi why ufuna nje ngifuna nje ukuba nayo sengiyakwazi ukugayida noma ukukweluleka ukuthi imbangela eyenza ufuna ukuba nehawu mhlawumbe umkhulu wahambe engenayo and amandla uthola ukuthi wayengenawo yena ngoba abanye baba amandla bebengenawo bebenemali yokukhulisa thina izinto zangempela zedlozi zenkolo bangakwazi ukuzenza ngoba ihawu liwela enkolweni yethu sabantu yazi ukukhuluma nawe ungeexplainela kanje ngamahawu honestly speaking I'm a respecter more than ever because of yazi lento qedwe kuyisho ukuthi uthunga ehawu for umuntu only to find out ukuthi akasaboyi kanti inkomo ehlatshwe ejardini inkomo efile eyasacrifice you for bona then umuntu akasaboyi so ithatha like but now in essence lelo hawu lelo futhi ukuba nehawu ukufa kwenkomo yeah so ngitshela bhuti wami unesikhathi esingakanani uphusha le business yamahawu ngicela utshele nabalaleli lapha ekhaya ngikule business sekungaphezulu kwamashumi amabili eminyaka neminyaka eyisihlanu 25 years ngoba ngifike kuyona ngizofundiswa ubaba wangifundisa wangitshela ukuthi sengiyakwazi so ngase ngiba nenhlanhla yokuthi maku renovate le yandawo imarket yakwama isuswa esakhiweni sakudala ilethwa kwisakhiwo esisha ngibe neshop yami okuyilo ngasebenzela kuyona cishe mhlambi nabo 23 years ikhona so since ke nje yona le shop leyo usebenza kuyo yebo so yilo kwathini ke nje ngisebenzela kuyona na uphusha isikhathi eside uphusha isikhathi eside so wona lamahawu lawo one man army washa uyi-1 ngiwashaya ngingedwa ngoba ukuqasha ngingakwazi njengamanje kusho ukuthi usizo ngiye ngilithole uma ngithole i-order uthola ukuthi mhlambe kune-order elikhulu elifikile yilapho ke la ngiye ngiqashe khona abantu abazongisiza nakhona kungelula-ke ngoba uma kunomuntu okusizayo umsebenzi awubusama ngendlela yenhlonipho yawo umsebenzi ngoba lo muntu akawazi akawufuni kodwa niphuthuma njengokuthi mhlambe kuqhamuka izitori zoshaka funeka amahawu aphuthuma leso simo enziwa noma kanjani so angithi lelo uthe lelo so kulawa ayi3 lawa yiphi le eyokuflosa kulawa elokubukwa le elokubukwa ngithi umbala wakhona unjengobusho njengalelo umbala wakhona sokubiza ukuthi into enjani ngoba imbala mithathu umbala lo egama la yini into enjani okay uma izimithathu imbala what kind of that color okay inhloboni yombala le so umbala usekho yeah so ibizwa ukuthi into enjani because imbala isimithathu and then lena umbala wayo impofu into enjani le enjani le impofu le amasimabele lawa awu masimabele angithi sikhula besidla amasi lamasi siwadlayo ngokujwayelekile amasi abe yigugu komkhulu bekuba yilawa wenziwe ngamabele haya omncaba so amasi amabele abukeka kanje imbala ibizwa ngezinto esizazi yes yazi kuyasho ukuthi yazi le business leli elamahawu business sellers so njengoba wenza amahawu kanje wena ama-elder wenza nemikhonto izagile or wenza nje amahawu kuphela kusho ukuthi lapha kwimarket engisebenzela kuyona ngokwemisebenzi engiyenzayo kahle hle akulona ihawu lona okay ngaba nenhlanhla yokuthi isibusiso sami i-art ngenza music ngenza amahawu ngenza ipoem yeah so njengoba ngenza lezi zinto ngathatha isinqumo sokuthi endlini strictly ngizothengisa ihawu kuphela ngoba sikwazi ukulilengisa obondeni okay so leyo lokho kulilengisa obondeni the time siriyeza la siriyezela umusic sine space ngoba ihawu alikho kusobondeni kodwa masiqeda ukuriyeza sivula ikhethini sekuyishop yamahawu yazwakala so ngiyabuza ukuthi wenza ipoet my elder awungishaye nje poem encane ngiyakho uhlanganise nje amahawu ukuze ukuthi how creative are you when it comes to poem bakumamela lapha endlini ipoem ngikwenzela ipoem yehawu poem ukhulume ngeringa kawo ufaka amahawu nje okay yeah iringa kawo ukuba ibanga khona ngazi ukuthi ngabe yiyo yebo bengingazi ukuthi angazi ukuthi ngingaba yini ngaphandle kweringa kawo kuthela ngithola khona umyalezo ukuthi kuneringa kawo ezosiringisa ngakho konke esikhona singabi namahloni nganika ithuba nami ukuthi ngizoringa
ngiringa ngehawu kwiringa kawu alishodi ngalutho ngoba ngilithusa phansi ngiye ngilikhiphe phezulu izimpi zombango izimpi zani noma ezani ngikhuza ngali ihawu ngoba mangifika ngiliphethe limhlophe lithe noma kuyimpofu le angeke ungishaye kuyicala ukushaya umuntu ophethe ihawu elimhlophe ringa kawu Anyakuvuma. To everyone that is listening or to everyone that is watching, I hope nivulile njengoba nivulile. This is Mr. May Inkunzi Yamahawu. Abafethu sisahlezi naye studio, but for now awuthishike nje 8 6 sabuye. See you just after the break. Ringa Cow. Welcome back from the break, Bafethu. You're still watching Ringakao, and this is your boy P Umfana Poisons, the one and only on Rising Sun TV, channel 504, only on Mr. Set Decoder. Bafethu, we still have Mr. May Inkunzi Yamahawu. Zositshela kahle kabanzi ngamahawu. For laba bangazi umsebenzi wehawu nizofunda namhlanje. But wami, yebo baba. I-topic yethu yanamhlanje, i-importance yokuba nehawu. Yeah. Ngicela nje ukuthi yazi sifundisa abantu lapha emakhaya ubatshele ukuthi isizathu ne-importance qiniso ukuthi ube nehawu yini. Yeah. Ukubaluleka kwehawu ngokwazi kwami libaluleke ngokuthi umuzi nje mawuqala nje kuthiwa kukhona lento okuthiwa umuzi ngoba masikhuluma ngomuzi sikhuluma ngabantu hayi indonga. Indonga singaba nazo elokushini singaba nazo eChina noma kuphi kodwa umuzi uyakhiwa mase wakhiwe lo muzi iwona oyisisekelo sikaNkulunkulu lo thina esithi omkhulu bomkhulu noma idlozi. So labantu abangasekho esebasishiya okuyibona esiphila ngensila yabo bazihawu bazumkhonto. Uma umuzi ungenali ihawu ungenawo umkhonto loyo muzi awuphelele ngoba ngokwedlozi noma ngokukaNkulunkulu wethu sivikelwa ngehawu kuhlaselwe ngomkhonto e10 ezisihlaselayo spiritual. Sidlala imithi kangaka nje ingoba idlozi alisasivikela hayi ngoba zingekho izinto zokuzivikela thina siyithenganga noma sizenzanga ukuthi sibe nazo. So engathi ke kubalulekile ohambweni lwehawu yilokho ngoba mawuyindoda nje usuganiwe washada lokho esithi thina ngesintu umgaco uhamba lapho uliphethe leli hawu uhamba uphethe lo mkhonto lewisi lezi zinto seyikhomba ukuthi isidalwa sihleli phezulu kwakho. Uma ukuthi ke ekhaya umuzi usuqedile ngawo umfazi ukhona izingane ezikhona akufanele umkhonto nehawu kungabibikho ngoba idalwa amazizokusiza ezitheni zibambelela kulokho ezikwaziyo. So for abantu baselokishini ayijazi khona abantu abakhulele elokishini ne. Yeah. I believe when it comes to isintu because of us understand isintu and especially the pure culture of isintu saseNatal. Yeah. Akasiboni yena isizathu sokuthi abe nehawu. Umadvise kanjani umuntu onjalo omamele ekhaya ukuthi azi bhuti wami osisi wami ongane nami sakhulu. Yeah. Na into kwamele uyenze ukuthi uthole ihawu. Ngicela ukuthi ubatshele lapho bamamele ekhaya. Ngiyabonga. Uma sekuziwa kulesizukulwane noma isizalelwana saselokishini akekho umuntu waselokishini uma ungambuza ukuthi imvelaphi yakhe ithini uzokutshela ngoba lapha sihlanganise zonke inhlanga lokho uhlanga lwaselokishini unemvelaphi yakhe la esuka khona kunoNkulunkulu wakhe thina esintwini asisho ukuthi uNkulunkulu sithi omkhulu bomkhulu. So laba bantu into abasazi nabafike balinke ngayo noma baxhumana nathi ngayo izinto eziyinsila yabo njoba sengike ngachaza umkhonto ihawu iwisi umkhulu wakho noma ugogo wakho mayizokwenzela inhlanhla zingekho lezo zinto akabambeleli indawo. Mawuhlaselwa isitha kufuneka asibulala akakwazi ukusibulala siqhubeka nawe sikushaya ngoba awumnikanga umkhonto wakhe ngalesikhathi usuzwa ukuthi no lezi zinto kufuneka ngibe nazo njengentsha. Akuwena ofuna ukuba nalento kodwa idalwa zakho okuyizona ezikuphethe esezenza ukuthi ulithenge ihawu kaMkhulu noma likababa ongasekho. Okufana nokuthi mawuzolithenga ihawu mawuthengela abantu ongabazi njengomkhulu nokhokho wakho akufanele uthenge ihawu elimnyama ungalokothi uthenge ihawu elimnyama ngoba lempi
Okay. Elokhu lwimpi. So wamnika automatically labantu ayelwa nababasekho. Umuntu anelink naye ngokwegazi uwena. Abulala ifamily yonke ukuthi sekuselwa yedwa kule mawuthola. Wenza imistake wamhlomisa ukuthi akabuyele empini afa ekuyona. Mayebuyele empini ushaya emndenini ngoba iwona wazi. So libaluleke ngaleyo ndlela nje iha ukuthi umuzi nomuzi kufanele kube nawo. Awukho umuzi ongavikelekile ngisho esilungwini kunezibhame ezincane nezinkulu ezokuvikela umuzi ngokwesiko labo. Thina ke elethu alikho. Okufana nemali bakwethu ngoba leli thuba ngiyalithola. Mawucela imali ezidalweni zakho zizokunikeza u250 ngoba zakhula ngo250. Shisa impepho ubatshela ukuthi imali esisebenza bobaba mkhulu nayo u200 ilale empephweni ngiyabona. You know, you've said a mouthful. You've said a mouthful. So umuntu omdala because ishop yakhe kaMayimayi. Abantu abafuna ukuthenga amahawu wakho. Baza lapha kaMayimayi. Awungihabilise ngeprice. Hamba kanjani ama price wakho? Kusho ukuthi njoba siqala kwawokubukwa siqala kumakoti nentombi asuka ku300 lawo. Okay. Bese sifika einsizweni khona insizwa ibutho elisangena insizweni abasuke ebungqweleni aqala ku900 eze ku1000 bese kuya ngamandla ayo insizwa ngoba insizwa ayilinga aqala ku900 yeah abese khuphuka ephezulu aze afika ohlangothini lwenkomo uhlangothi lwenkomo lu7000 ngamanje was expensive kodwa nje insizwa engangathi ezinamandla okuthwala ihawu njengalawo abiza bo1005 lawo okay 1.5 abiza bo1005 bese kuthi lawa abiza bo2005 amanye o2007 amanye o3000 kushiyana ngama size neweight yaloyo muntu kodwa kwilokhuze kuma price akhona kwilokhuze ama price kwi website okay ngenzela ukuthi kungabi nzima. Okay, so kuwo wonke umuntu ofuna ukuqhumana nawe ngicela nje usithengise usho ama social media wakho ukuthi bangakuthola because ngiyakuzwa ukhuluma ngewebsite social media if une Facebook usho ukuthi bangakuthola WhatsApp number if ufuna ukwashiya nawo ngawafaka. Kusho ukuthi mina ku Facebook ngitholakala kwi page iBBSA Productions News bese ngiphinda ngitholakala kummeli Shangase News. Ummeli wakhona uMMELLY space Shangase kuyilokhuze ku Twitter ummeli Shangase ku Instagram ummeli Shangase bese kuba ne website ephetheke wonke umsebenzi lo engiwenzayo okuyi bbsapro.co.za www.bbsapro.co.za. Yes, perfect. And that was Mr. Mmeli Shangase, the one and only Inkunzi Yamahawu. So you heard the importance of having ihawu endlini ukuthi yini because basho ukuthi ihawu it protects umuzi. So if you wanna contact with Mmeli, you saw the number on the screen. Ushili Facebook yakhe, ushili WhatsApp yakhe. So engage umfonele usitholele naye ihawu ukuthi uzivukele. But for manje awuthi shike itoro siyislolo. Just see you just after the break. Welcome back, Bafethu. You're still watching a lovely show called Ringakao. And this is your boy B. Sekuleso skhathi leso ukuthi manje ngihambe Bafethu because you know what? Ekungapheli kuyahlola. You know they always say kungapheli kuyahlola. So this is the end of our episode whereby we are out, Bafethu. So I hope you enjoy, I hope you learn, I hope you listen and you heard what Mmeli Shangase has said about amahawu. Ukutshela ukuthi indlu nendlu kwamele ibe nehawu. Ihawu li-important kanjani? Ihawu umsebenzi wehawu ukanjani? Ihawu leli ungalibona ubone ngathi hayi ihawu leli selenziwe liqediwe. Kunenkomo eshonile eyafa. For lona lomsebenzi lo walo ihawu le ukuthi ngiphathe le hawu leli lihle. Uzile bathi khona ihawu ledlozi, khona ihawu la lokuthi khona ukubona. So for those who've been watching the show, I'm humbly appreciating you guys in the name of the mighty power. Asibonge Bafethu to everyone that wants to be in contact with us. So here's the number on the screen: 063-514-1764. To everyone that wants to be part of the show, you can check our Facebook page Ringakao. Check our Instagram page Ringakao. Check our Instagram page on Ringakao. See you same time next week, same time next week, same place Bafethu. Adios. My life is folded. I need to make it straight out of my closet. Give me my crown, meditate. I need to meditate, talk to my inner self.
I say amen. I've been there, I'm getting there. Gin and tonic on my veins, feel a bit crazy. No time to waste now. Work, work, every time. Work, work, every time. Work, work, every time. I've been there, I'm getting there. Gin and tonic on my veins, feel a bit crazy. No time to waste now. Work, work, every time. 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 I need to talk to my sensei. Put a cross on my forehead. These niggas wanna see me down. I'm never gonna let them. I came in like a lightning. You better close those mirrors. Yeah. Nigga in the danger zone, I never gonna miss. I don't care if it is. Watch me, watch this. I'm slippery like a fish. You know I got it. I know you want it. It's my time now. I know I'm there. God will prepare the table in front of my enemies. You gonna watch me eat. See, now I'm getting there. Now we getting there, yeah. I bow down and I pray. Money, money on the way. On my ground every day. I mean, every day I've been there. I'm getting there. Gin and tonic on my veins. Feel a bit crazy. No time to waste now. Work, work, every time. Work, work, every time. Work, work, every time. I've been there. I'm getting there. Gin and tonic on my veins. Feel a bit crazy, no time to waste now. Work, work, every time. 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 Ring a Cow.